Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba phinde asihlanganise futhi namhlanje. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga ngendlela emangalisayo ukuthi siyaphila nje. Ukuthi hhayi asikakahambi siye ekhaya, kodwa manje masibonga lokho senza sengathi asifuni ukuya ekhaya. Cha, siyathanda ukuya ekhaya Nkosi Jesu, silinde wena ukuthi usilande, kodwa siyabonga ukuthi sisaphila futhi siphilela wena. Ngiyamdabukela kongakuphileli, kodwa isikhathi sokuthi ashintshe ngoba inyama isahlangene nomphefumulo. Masiphileleni Nkosi yethu Jesu Kristu, masimphileleni bafowethu. Udumo lonke luya kuye kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu uyinkosi. Ayike kade nganigcina bafowethu, lokhu nganigcina nini? Ngicabanga nganigcina Saturday, angisazi kahle. Saturday kule ngosi nangithola ngenkonzo esasinayo ngesonto, nangizwa futhi kancane ngile esikoleni Holy Nation. Ngiyabonga bonke abantu abalaleli ukuhlaba kwami ikhwelo ngithi hambani niyofunda. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nahamba nayofunda khona eMaritzburg njengathi kudominate abazalwane nabafundisi basentabeni kwi-branch yaseMaritzburg. Ngibonga kakhulu bafowethu ukuthi nje nangilalela, ngiyajabula khona sizokhula sibe baningi, nikhule niphase nize nofika emajazini abomvu. Yayibona lonto. Angakhohlwa amagama ami. Uma kungenzeka bangabi less than 20 bangabi bonke kufikelele over 20 odokotela nje entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sibe nomholi ongenawo umona, ofuna abantu bafane naye. Nakanawo umona. Cha, hayi fundani nje bafowethu, fundani. Ningacabanga ukuthi kodwa uzothini kuba uZibande sengilingana naye. No. Ngeke ulingane nami. Ngoba mina khona izinto uNkulunkulu anginikeze zona zikamoya. Lento obudokotela soyishiya ethuneni ayisifake ezulwini. So nginezinto mina engizinikeziwe zikamoya ngithi mase ngikugcoba ngizidlulisele kuwe, kodwa ngisuke ngazidlulisi mina as a person. Umoya ongcwele ozidlulisela kuwena akunikeze wena ozidingayo, akakuniki konke. Ukunika lokho okudingayo kuphela ukuze umzimba ucomplimenteke umzimba wenkosi yethu uJesu. Sihambeni-ke siyofunda. Uyaphela unyaka manje, kuzoqala unyaka olandelayo. Hambani niyofunda. Kagcina ngithe ngisathandaza, ngiyafisa ukuthi njengoba sekhona abaqeda u3 years entabeni, idiploma leyo, ngiyafisa ukuthi siba-recognize kakhulu ngoba sebenze umsebenzi omkhulu. Ngonyaka ozayo uNkulunkulu mayesasibekile, ngisathandaza nje i-date angakayazi. Ziyahlupha izinto makusaqala unyaka, ziyacinana. NgoJanuwari siqeda umkhosi, ngoMarch noma uyophela u-April singena ephasikeni. So kusho ukuthi vele obviously kufuna sincenge kuyo uFebruary, sibone ukuthi kuyancengeka yini bafowethu ngoFebruary. Khona nizokuphefumula uMarch bese nibuye ephasikeni-ke. Angisalikhumbuli kahle iphasika linini ngonyaka ozayo, lingo-April noma lisekupheleni kaMarch, kodwa ngoba zonke izinto zila at my fingertips, ake ngivule ngibone ukuthi linini iphasika lethu lalonyaka ozayo. Kufanele ngithi 2027 February. Yabona ngisho angashaya khona lingoMarch ephela iphasika la ngonyaka ozayo. So uLesihlanu lakhona uGood Friday ngomhla ka-26 March. So uma uyibuka-ke lonto ikhombisa ukucinana, kodwa-ke sizobona uNkulunkulu uzosihola ngoba ilandela inkonzo singoJuly. Mhlawumbe-ke sizobuka phakathi nendawo uMay inyanga ephakathi nendawo, sibona ukuthi uNkulunkulu yena angasipha yona.
ngiyafisa ngoba ngikhuthaza wonke umuntu ukuthi ayofunda, ngoba lokho kuzokwenza umsebenzi wami ube lula ngendlela emangalisayo. Uzowabona ama-branch azovumbuka lapho, ngoba ngifuna abantu abazobangisa ababaphethe, noma ngabe okuphethe akayile eBible College ngezathu ezithize zakhe, kodwa kusho ukuthi wena ubusube eBible College usuzomgudluza. No. Umuluzi ubizo, ngiyayiphinda lento, umuluzi ubizo. Hamba uyokwenza kuthiwa open air. Kushumayela ku-open air, uthola abazalwane, uzobafaka ebranchini bathola ukukhula. Bese uma uzuthi ubiza impela hayi uyaluza lakucindezela, usuyangithinta sikukhipha inxiwa. Uthi ukuqhela nje kancane, ukhulume nesikole, uthole iklasi, abantu bakho obalethile bakulandele usuku umsebenzi. Hayi, yayibona leyo nto? Usuku umsebenzi, kodwa sikutshela ukuthi lalela, umuzwa uthi kuyashisa, hayi akuvumi, buya uze ekhaya sizokwamukela nabantu bakho, buya uze ekhaya, ungazohlutshuka abantu, ngoba bazokuhlubuka abantu, bakuhlubuke bese beya kwamanye amabandla, kanti ungabe uvela ubuya nabo nje, uthi hayi bafowethu ngiphosa ithawula, ngihlulekile, ngifundile khona, ngine-diploma noma ngine-degree noma ngiwudokotela, kodwa cha, ukushumayela noma ukufundisa angibizelwe yona, so kwamukela thina. Hayi-ke bengidlula nje, bengidlula bafowethu, besileke saphatheka kahle kakhulu. Ngasho nokho mangikhumbula ukuthi siphathe kahle, ngathi ngisikhulumile ngomsombuluko, ngoba sengiyakhumbula ngincoma ukuphatheka kahle le kwaLamula. Umama umbhishobhu yanginika ireport ukuthi hey, abantu bendawo nabefundisi abawuvala umlomo ngentshumayelo, ngabazalwane abathobile, ngabazalwane abahloniphekile, abagqoka kahle namakhwaya, amakhwaya. Kube imali icoshwa phansi, noma phela ngiyakhona bengohamba namakhwaya ami, noma phela ngiyakhona imali ayicoshwa phansi. Kodwa-ke uNkulunkulu anisize bafowethu, anibusise, sikwazi ukuhamba where possible, where it is not possible kungaphoqwa isimo. Hayi-ke asiqhubeke-ke nenkonzo yethu esagcina kuyona, inkonzo number 36. Angazi noma ngingakwazi noku-update. Kufuna ngibuyele emuva efonini ngiyobheka ukuthi inkonzo zasentshumayelo yasentabeni zingaki, ngoba ngibale nje ngoba sesiqhubeka nayo, khona sizo-update. Mhlambe nje ngiyalinganisa, mhlambe uzu-75. Yayibona loo nto? So uma ekhona onethuba lokwazi ukubala, esho ukuthi akayishiyanga, enefoni enkulu akazange adelete, angasiza sibalele ukuthi zingaki inkonzo zasentabeni endlu kaJehova ezidlulile, before bese sikwazi uku-add kulo 36, sesiyazi sinenkonzo engaka, bese ngiyaqhuma-ke ngibhale kanjalo, ngoba ngibona ngathi sizoba nerecord. Sisalokhu siku-chapter 5, ziwu-36, kanti kusekhona lezi eziningi kusukela kuverse 1 kuze kuyogcina kuverse 10 mangaphazami, ngicabanga ukuthi siyogcina kuverse 10. Ziningi lezo nkonzo. Kodwa-ke ake sishiye kanjalo. Uma kukhona abazazi ukuthi abakaze bayicishe zikhona zonke, bangisize. Nami mangilitholile ithuba ngizokwenza, so bese yi-confirmation. Mina-ke cha, angicishe inkonzo. uNkulunkulu ungibusisile, amafoni ama-Elisha, angicishe inkonzo. Asingene emkhulekweni sithandaze. Ngijabule, uyangibona kodwa. Ngijabule. Ukuthi ngijatshuliswe yini-ke angazi, kodwa engikwaziyo angize ngabudonsa ubuso. Anginawo nje mina amamuthi. Kusasa ngokugcinwa inkosi sizobe sile kwaJona engwavuma, sibizwe umndeni wakwamabuyakhulu inkonzo yokubonga. Umndeni wakwamabuyakhulu, uyabakhumbule ngangabafaka becula, bebabili umama nobaba, ngake ngabafaka. Ngizoke ngibheke ngeke ngiphinde ngibathole yini, mangibathola nginikhumbuze bona, nginifakele ekhaya lesu uNkulunkulu engikhumbuza, nibakhumbule. Ibona-ke abasihostayo, bahlala la eHammansburg ngase-Greytown. So-ke uma beleke ngwavuma bakubo kababa
umkhwenyana ngoba umama wangapha ngakobhamshele umama okuphela kuthiwa induku edla igawula ezizweni ubaba kungaphe ngwavuma namla ngagawula ngakhona induku enhle igawula ezizweni ngagawula khona nami so ke yena waphuma naye wayogawula ngapha ngakithi ngoba ibhamshela iqhelelene kakhulu nomaphumulo so kusho ukuthi saphambana sathi siyambonga kuNkulunkulu siyamdumisa kakhulu ngokugcina inkosi kusasa sihlangana khona angazi ke noma siyoba live noma ngeke sibe live izwa ngokuthi khona nithawa eseduze bese kuthi ke ngesonto sibe sejozini branch endaweni okuthiwa isemabhanoyini nakhona angazi ukuthi siyokwazi ukuba live noma ngeke sikwazi kodwa nje ke ngiyasho nje ukuthi sobe sikuphi nalabo abazobe bekhona makukhona abazobe bekezile kulezi inkonzo bengaka reportani bafowethu ngiyacela reportani nisho kusasa yazi uNkulunkulu vela ayenzelene kusasa not tomorrow but in future ngenzeka size kuwe nenkonzo yokubonga njengoba ungashongo nje bese uvela ube nabantu abala ko50 even 100 bengasho bathi vumbu uswele ukuthi uhlanganisa nani abantu ukudla kusekho kuyashoda ubusukhumbula leli langa waya nawe ungabika what goes around comes around ake sigoqe sikhuleke babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho siyabonga ngenkonzo sinikeze yona siyabonga Nkosi ngaleli thuba ngiyacela ukukhulume nempilo zethu sikwazi ukuzilungisa silungiselela usuku lokubuya kwakho uzolanda ibandla uNkulunkulu wethu sifise ngathi ngabe selifikile leyo njabule siyoba nayo singene ekhaya sesingene ekhaya awu ingilosi zisibhawela ingelosi zisihalalisela nathi sihalalisa sibonga kuNkulunkulu wethu ukuthi usilondile wasigcina siyangena ekhaya ezulwini haleluya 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 ungcwele Jehova Sebawothi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bafowethu ngathi ngekhulunye indaba yokuya ekhaya mina ngivele ngibe nesibibithwana ngifisa ukuthi ngabe kuthiwa kuyiwa khona manje ayikusasa manje awuyeka leyo njabulo esilindeleyo bafowethu lapho siyoguqulwa imizimba yethu ifane naye bonke abanalelo themba bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi asifunde silaphaya kuMateyu chapter 5 verse 14 intshumayelo kaJesu lo intshumayelo yalo wathi indlela neqiniso nokuphila ngeke siye kuyise ngeke siye kubaba wakhe ngaphandle kwakhe verse 14 Matthew chapter 5 nina ningikukhanya kwezwe umuzi owakhe entabeni ungesitheke nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu kuba babone emsebenzweni emihle badumise uYihlo sezulwini abantu babonani mabebuka imisebenzi yakho mihle nje injani imisebenzi yakho mawungena ebush abafana befuna ukuntshontshela imali what is your response babona ubuhle bukaNkulunkulu noma babona elinye iside lakho usuthenga imali inyama entshontshiwe kwenzakalani mawufika ehardware befuna ukukhiphela izinto abafana kwenzakalani awungixoxele hayi ngiyabuza nje usebenza ethilini wenze njani ethilini awubi over nje ngekhathi eziningi oburobha abantu yazi ngixoxele kwenzeka inkinga yabo labantu abasethilini bofa bezilanda kukhona oyengihlephulwa u5000 rand angazi uma understand ngisho u5000 mina ngisho u5000 wayengihlephula uma ngawona 5000 or 3000 it's one of the two mhlambe kwaku 3000 angisazi kodwa ke ngichaze ukuthi enza kanjani
ngishaye esefeni, abesekhipha ikhadi. Mayesebhala ekhadini abhala imali enkulu. Ngilishutheka ikhadi, ngishaya upin, ngi-end. Mangiqeda uku-entarisha, ngibona ukuthi u-8,000 lo. Besithi mindaba imali yangaka azethusise. Masithi siyabheka yonke engaphandle, ake ngenze example. Uma kwaku-5,347 seku-8,347. So 3,000 square imali ezokhishwa esefeni yakhe le. Angithi ngikhokhele phela mina. Ngamagama kurojwa mina. Ngathi bangiqeda nje ngathi no le mali le kwathiwa sengushayela uphini isithathiwe. Wayaluza. Athi ayitshela imanager ikwazi ukusilungisa athi izolunga. Wathinta abantu bakhe abanyothela wayiqoqa le mali yakusho ukuthi kwaku-3,000 ngoba waqoqeka kalula. Kwakuwona u5. So kusho ukuthi kwafanele ngikhokhe 5,000 nento kodwa ngikhumbula kahle kwagcina ku-8,000. Qaphela wena usebenzisa ikhadi. Komunye kuyobancane mhlawumbe 100 rand nje. Bangaka sebashaya u100. Mhlawumbe uphuma la no2000 ushona ilanga. Igebengu lezi asinakeni bafowethu. Asinakeni. Kanti mangithi hayi akutshele phela abaphathi ilungiswe kahle lento wanqaba la ngabona khona ibhedile. Ubeyiqondile lento. Ngeshwa ngase ngiyabona. Ngoba ngihamba nobani nensimbi edlezinye ngihamba nengadlangala eyasifela esiphambanweni ingonyama yomndeni kaJuda uJesu Kristu inkosi. Ziningi izinto engakutshela ngaye loyo. Asidlule uthi ke yena ithina esingukukhanya kwezwe. Yazi yangimangalisa le ndaba. Yindaba athi singukukhanya kwezwe. Ngoba phela yena wakhanya kuqala, wakhanyisa izwe. So ke usesifanisa nobani? Naye. Usifanisa naye. Ake sibuke leli verse kuJohane. Masiqala uJohn chapter 8 uverse 12. Uthi ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi mina ngingukukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahambe bumnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. uJesu ungukukhanya. Mina ngingukukhanya kwezwe. Lana ngapha kuMatthew chapter 5 verse 14 uthi thini singukukhanya kwezwe. Kanti kuJohn chapter 8 verse 12 uthi uyena ongukukhanya kwezwe. Ngakho ke olandela yena ngeke ahambe bumnyameni. Kodwa yena lomlandelayo uyoba nokukhanya kokuphila. So kusho ukuthi ukuze sibe ukukhanya kwezwe, ithini okufanele silandele uJesu. Bese ukukhanya ayikho kudlulela kuthini. Njengalela verse engangalicaphuna, amaHubo 34 verse 5, babheka kuye phezulu bakhanya. Buso baba busoze bajamba. So ke uJesu engakafiki kusemahutubeni, babebheka kuNkulunkulu phezulu bese bekhanya. Esefikile uJesu asisabheki phezulu sikhanya. Senze njani? Siyamlandela. Ongilandelayo 1 ngeke abe sebumnyameni. 2 uyoba nokukhanya kokuphila. So kusho ukuthi ngesikhathi silandela uJesu esikhanyisela, sizokudla lokhu kukhanya kungene kithi bese kukhanya thina. Bese nabo abalandela thina bakhanye. Ngiyabuza mina, bayakhanya yini abakulandelayo na? Athi umpostoli Paul baseKorinte bokuqala chapter engathi ngivule enye into. baseKorinte bokuqala chapter 11 yebo uthi ibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Hawe madoda, ibani ngabalingisi bami ngisho njalo nami njengoba bunsibande ngilingiseni ngoba mina ngilingisa uKristu. uKristu ngiyamlandela, njengoba ngimlandela ngiwukhanya. Njengoba ngiwukhanya ongilandelayo nami ngeke ahambe bumnyameni.
uyoba nokukhanya kokuphila ngoba nami ikona engikuthathile kuJesu nge-reflector khona. Hayi bafowethu ngilingiseni. Ngiyanicela nje ngoba omuhle ngilingiseni, ningilandele ngikusho ngesibindi. Ngikusho ngonembezo omuhle omhlophe. Bafowethu ngilingiseni. Bafowethu ngilandeleni ngoba mina ngilandela uKristu. Ngeke uduke, ngeke ulahleke uma ulandela mina ngoba nami ngilandela uKristu. Ngiyakhanya ngoba ngikhanyiswa uyena. Nginokukhanya kokuphila engikuthola kuyena. Nawe uzoba nokukhanya kokuphila okuthola kumina. Yashintsha-ke lento. Wena-ke njengoba unabalandeli abangaka, bangakanani kuFacebook? Bangakanani Facebook? Laba balandeli bakho bayakhanya nje. Ungukukhanya wena kubona noma uhlangene ngama-jokes, uhlangene ngolimi olungcolile, ukhuluma ukungcola. Uza nama-topic a-wrong. Unjani kuFacebook? Awuvezile umzimba wakho. Awuhambi inqunu. Uveza icleavage. Unjani kuFacebook? Mhlawumbe usuze wakhohlwa, isithombe wasifaka ungakakholwa. Yazi ukuthi abantu ake nivasheleni Facebook beni bafethu ngiyanicela. Khona abanezithombe ezingcolile bavuthe emabandleni kodwa izithombe kuFacebook zingcolile. Uzongena kanjani ezulwini? Abantu babukisa ingcence zakho. Uzongena kanjani ezulwini? Ubukisa abantu lamathanga akhashwabene. Uzongena kanjani ezulwini? Ngiyabuza mina. Uzongena kanjani? Hamba ulungisa isithombe sakho kuFacebook. Hamba ulungisa isithombe sakho kuWhatsApp profile pic yakho. Ilungise, ingcolile iyabheda. Ufaka inkophe. Uthwizile. Ufaka ama-extensions. Hamba uyosusa, upende umlomo. Ufake inkophe. Ufake nezipho. Banye bashutha inzipho bayibekela bekhombisa ukuthi basebenza inzipho. Usebenzela isihogo ngoba wenza abantu bamsola uNkulunkulu wangidalelani kanje. And you are the leader, bayakulandela. Balingisa wena nesihogweni. Ngilingiseni ngoba ngilingisa uKristu. Can you say the same? Ungasho na ukuthi masikulandele ngoba ulingisa uKristu? Umlingisa kanjani uKristu unetayilo zenzile ekhanda lakho? Umlingisa kanjani uKristu ugunda kanje? Umlingisa kanjani uKristu nolimo olumbi kangaka unenhlamba? Khuluma imkhuba, khuluma amanyala ukungcola. Umlingisa kanjani uKristu? Ngiyabuza. Kade ukhuluma nje efonini ebusuku. Ukhuluma nalobu ukhuluma naye nazi nangcolisana, nilala ngamafoni. Akutshela ngale ukuthi yenzani ukwenze nawe uzufike kuvuthondaba. Dlala amadimoni. Mhlambe lo ngale akenzi lutho nje uyihlalele uyalokho ekuhleka ethi yenza ukuthi nami sengikwenzile yenza ukuthi. Hawe bafowethu. Kanti nizomvumela isathane kuze kube nini? Ake nibe ukukhanya kwezwe. Ake bekulingisa abantu ngibone ulingisa uKristu. Yini lento yenzayo? Impilo lo iphilayo. Impilo yamanyala, impilo yokungcola, impilo yokuyilala. Akuhlukene nokuyilala. Ulala umuntu ngocingo engekho lapho. Uyazilala phela wena. Hayi bebangcwele bafowethu. Hlukane nje namanyala. Amanyala awangena ezulwini. Awangeni nje ezulwini. Sithembile nje sithi sinentombi into sinensizwa nsi ebandleni kanti sinomuntu ozilalayo. I-lesbian noma i-gay. Hayi bafowethu. Uthi uJesu mina ngikukhanya kwezwe ongilandelayo kasoze ahambe bomnyameni. Uyoba nokukhanya kokuphila ngoba khona ukukhanya kokufa. Angazi wena noma ukukhanya kokufa yini. Uthi uPaul 1 Corinthians 11 ibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Abakulingisayo bayapi? Bayala uyakhona uyaphwena esihogweni noma ezulwini. Ngiyakubuza uyapi? Ningacaba angiphethe ivangeli lokulala mina. Angiphethe ivangeli eliwuchip. Aya ngiliphethe.
uzongikhohlisa. Ngavele ngakhumbula abanye abangikhohlisa. Ufike uzofuna ukubhabhadiswa kanti khona isono sisakuhlula, khona isono sasenza, uyoyibona ukuthi ufana nobani. Ngakuthinta nje ngezami izandla, ngakufaka emanzini kanti usenesono esikuhlulayo, uyozibona ukuthi ufana nobani, uyofisa engathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe uphile kulo mhlaba. So-ke qaphela ukuthi ubhajathiswe ubani. Qaphela ukuthi ubani okunika isidlo. Qaphela ukuthi ubani uma phambi kwakho. Ngoba uNkulunkulu umuntu oma phambi kwakhe emhlonipha, into ayikhulumayo uNkulunkulu uyayenza. Angazi uma uyangizwa yini. Into ekhulunywa umuntu oma phambi kwakho uNkulunkulu uyayenza. So-ke mayikhuluma ukuphila, uzophila. Uma phambi kwakhe ekhuluma ukufa, uzofa. Ukufa kwesibili ichibi lomlilo. Bafowethu, akulalwa ngokukholwa. Ungawenzize umusa kaNkulunkulu. Ungawenzize. Bawenzize ngesikhathi sikaNoah. Ethi akwakhiweni umkhumbi, bawenzize. Kodwa kwathi selina linganqamuki. Beqala bentanda zintanda ezinye izindlu. Babona ukuthi kuserious, bamfuna uNoah. Noah was nowhere ngoba sekungena emkhunjini wakhiya. Singeneni-ke nathi emkhunjini onguJesu. Masiphepheni lapha phakathi. Ngiyambonga nje ngempela uNkulunkulu ngendlela engazi ngizothini. Anginike ivangeli eliphilayo engingena amahloni ngalo. Yazi anginamahloni ngaleli ivangeli. Ngiyazi abantu abaningi banamahloni ngendaba okuvuma izono. Bayasaba ukutshela abantu abavuma izono. Mina angisabi mina. Ngoba ngaphandle kokuvuma izono zakho ngeke ungene ezulwini. I'm just telling you bluntly. Ngeke nje ungene ezulwini. So-ke ake uzihlole uziseshe. Wenze okufanele, uyeke okungalungile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu uyakuthanda. Ayike ngikhulumile ngesikhavile isikhathi, engikhulumile kwaze kwashaya 10 minutes. So njengamanje sekuzohlangana u30, kusho ukuthi inkonzo ibe la ko20. Sekuhlangene nokukhuleka. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngakho-ke ibani ngabalingisi benkosi. Ibani ngabalingisi bami ngoba mina ngilingisa inkosi uJesu Kristu. Uthi mina ngikukhanya kwezwe ongilandelayo kasoze ahambe ebumnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. Hayi bafowethu asilandelaneni. Asilandele uJesu sizoba nokukhanya kokuphila. Uma-ke ungakamboni uJesu ufisa ukulandela mina, kuyafana nje uzoba nokukhanya kokuphila. Nina ningukukhanya kwezwe. Uyikho wena ukukhanya kwezwe na? Hayi ngiyabuza mina, impilo iphila yikho ukukhanya kwezwe. Qaphela lezo usuku oluvutha njengeziko. Hayi luzofika lona. Mase lifikile ufisa ngathi ngabe kuthiwa lufiki. Ngiyacela siguqe sithandaze. Simbonga uNkulunkulu wethu. Ngiyanithanda niyazi. Nginithandela ukuthi abanye benu bayalalela, bayalenza izwi. Ngiyabonga nangobufakazi enibulethayo nifakazela inkosi uJesu. Ngiyabonga. Bazocikeka abangafuni ubufakazi baphume. Bazocikeka bakhale ngamadatha. Bebe afforda benawo bacike ukufakaza kwenu nje. Hayi fakazani bafowethu, fakazani. Phela nje nidedelane kahle ngoba nibane. Mawufakazele kuleli sonto, ungabusafakaza-ke ngelizayo. Mawungafakazanga kuleli sonto, igema lakho lokufakaza ngokuzayo. Ake sizame ukuyishintsha kanjalo. Izosisiza-ke konke kuhambe kahle ngendlela efanele. Yingakho nginithanda nje. Asifakazeni bafowethu, sifakazele inkosi uJesu sinqobe uSathane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, asithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Siyabonga ngenkonzo, siyabonga Nkosi. Ngisize ngiphile impilo engcwele. Ngoba abantu bayangilandela. Kufanele ke mina Nkosi ngilandele wena. Ngihole ngeso lakho, izwi lakho lisho njalo. You lead us by your eye.
by the apple of your eye. Sizeke Nkosi ngiholele endleleni ephakemeyo ukuze laba abangilandelayo baholeleke khona. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo, sikunikeza udumo, akekho ufana nawe, akekho njengawe. Siyabonga ngendlela emangalisayo. Busisa kube yilona loyo ilalele lenkonzo. Bagcina ubalondoloze bonke abaya kulezi inkonzo Northern KwaZulu Natal. Balondoloze Nkosi noma sebebuyele ekhaya. Abanye bazolala baphinde ba-attende yangesonto. Ngiyacela Nkosi, ube nabo bagcine. Ube nami Nkosi, ukhuluma uzambule ngami. Mina ngithobe wena usebenzise lo mzimba. Ngoba bezile kimi, kodwa bafuna wena. Kinga ukuthi abakuboni, zivezeke Nkosi ngami. Ngiyazinikela, ngihlale ngizinikela, ngiyaphinde ngiyazinikela namanje. Ngenza ibumbe esandleni sakho. Bumbe lento oyifunayo, ngiredi ukuya noma ikuphi la ungisakhona. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hey, bafowethu ngiyaxolisa. Hayi. Labantu ifone evela ibhala ithi fraud. Angazi amafoni enayasho ukuthi fraud. Laba bantu abayi-fraud, yababona abantu be-fraud abakudayisela ngisho ungafuni ukuthenga. Yilo lolu cingo. Ngiyambonga kodwa uNkulunkulu, nabona uNkulunkulu uyangithanda. Nginele ngathi amen lwangena. Ubengafuni kuphazamiseke inkonzo yakhe. Nginele nje ngathi amen. Laseluyanga. Webafowethu, hayi muhle uNkulunkulu, ake simkhonzeni. Ake simkhonze. Ngiqede nje ukuthandaza. Hayi kulungile. Baba uNsibanda kavalelise. Ngiyavalelisa kunina nonke, sinithanda nonke emakhaya. Ngokugcinwa inkosi size siphinde sibonane ngalesikhathi sobonana ngaso uNkulunkulu mayisivumela. Baba uNsibanda yavalelisa uTime signing off. uJesu Kristu inkosi.